ngothutha bamadrinki no-KFC no-Chicken ngibahehe ukuthi bengivakashele. Kube ngathi ngizobondla mase nibatholisa iy'ngane. Mase nibatholisa iy'ngane la ngiyabuka amehlo wahlobisile umbombo. Mase nibatholisa iy'ngane uplastiki wakamasipala onezibu ubekwe emgaqweni ulindele ilo lakamasipala ukuthi uyowuthatha lo ulahle ezibini. Nginazo impela iy'sheli ukuthi ngile ntombi engachomi ngesisheli ngoba angiyona inyama ebolile elandelwa imbukwana izoyidla ishiye impethu. Impukwane umfana, impethu umntwana. Nazo abakini nentombi echoma ngesheli, angichomi-ke mina ngesisheli. Ungaboni ngoba ungangisheli wena masibona ukuthi angisheli umuntu. Ungaboni ngoba ngimubi kuwena masibona ukuthi mubi kuwona wonke umuntu. Bakhona abangithanda, igama lami nguthandeka ngiyena uzondeka. Ngibona lo sisi lo othuka abantu besilisa, uthi abantu besilisa yizinja. Yo sisi wami wagunyela amagama ngoba manje ukhuluma nabantu abarong. Abantu besilisa abanye bakhona bangama-CEOs ama-companies, bangama-directors ama-companies. Ngisho ukuthi dalwami ngiyacela nje sisi ngenhlonipho nesizotha start to respect abantu ngoba labantu abathukayo awubazi. Nashiseka bowensizwa uma ngithi no baba bobhodla udaka nokuthi-ke nizinja. Nashiseka kangaka kusho ukuthi nini izinja ngampela-ke makunje wena othi ngimubi ngi-right ngimubi nginje zidla impela iy'mbali egawule ezizweni hey ngiyayibongela ngobubi bami noma ngizenzanga lobubi ngenziwa yilwakakwenza wamuhle. Into esingabe sikusiza ngayo thina sisi wami ile ithi into le video yenziwa uBab uDokotela babo esizwe bawujabulile umfana muhle ngathi khahla mlo nginabasebenzi engibaholelayo bawu-45 abasebenzi engibaholelayo. Sengisize abantu ngemali more than 700,000. Njani baba? Sengisize abantu yebo baba. Sengisize abantu ngemali engaphezulu kuka-700,000. Abanye ngibakhela imizi, ngibakhela izindlu nje. I help people. Sister, please change your attitude. I'm begging you to change your attitude toward abantu besilisa. Mhlawumbe singakwazi singabasilisa sikususele emgaqweni nje uhlala phezulu kwebhakede udayise emgaqweni into engenamsebenzi. Sikunike isixhase uhambe ufundele ukuthunga dalwami. Hamba ufundele ukuthunga ngoba labantu obathukayo babiza ngezinja same people are capable. Singakusiza sisi uhambe ufundele ukuthunga mhlawumbe uthunga noma amaphinifu but wenze kube khona into enzayo. Mhlawumbe uyofundela ukubhaka kube khona into ikhono onalo rather than ukuthi uhlale emgaqweni ushiswe ilanga. Sisi ihlisa umoya sisi. Yeka ukuthi wena abantu besisa bayizinja bathi wena umumbi akekho umuntu omumbi sisi. Kudala uNkulunkulu unje ukuthi ushimile ukushima is not a profession and awuhlanze ukuthi unaleyo nto. And akekho umuntu ofuza kuthiwa ushimile. Sinothi ama-forms ongagcwasi lapho. Laba bathi umumbi uyisidudla unjani cha sisi wami. That is not important but reverse amagama akho wagwinya sisi because labantu abathukayo are same people aba willing to help you. Ube yinto ube umuntu ngelilanga. Hayi bafethu niyabona kusho ngempela lapha neinkundleni zokuxhumana emangabe ubheka lapha izinto ezenzakala lapha izindaba ezithinta uBab uDokotela kanjalo nentokazi esithonde kakhulu einkundleni zokuxhumana njengokuthi nje ithi lona ina 35 neminyaka u35 ekode sasigcinile lapha intombi into esegadla ke iphindela lapha abafana isho nokusho ukuthi abafana bayizinja abafana bazokutholisa umntwana mase bakushiya kanjalo. uBab uDokotela ke ubese yala le ntombazane ayiqhwashisa ukuthi kuphi okumele ikwenze lapha namhlanje ekuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba oluthinta uBab uDokotela kanjalo nale ntokazi. Sike siphinde futhi sihlala lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi luthini olwakho uvo ngalolu daba. Ngumfezeko uNtuthu ngakhumali la sibona amagumede bafethu bekuzona esihamba phambili ngakhohlwa ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.